imvume zokuthi ingane zethu zikwazi ukuhlola ngoba zona ngokwazi zisencane azikakwazi ukusayinela njengabantu abadala. Siwumkhandlu kwesiphumile kakhulukazi kuThangi bengisezululand sinomhlonishwa umeya uKhumalo we-district nakhona kade sihleli sekhona i-District 8 Council Committee sikhuluma ngazo lezi izinto. Sinenkinga ke lapha kithi oBhongole kakhulukazi ngoba sakhelene sisemngceleni waseSwazini lapho khona sisinxuse khona ukuthi ingane ezingapha ezi-attend ezikoleni nazo sikwazi ukuyilekelela ngokuthi mazizigcine zizintombi la eqhamuka khona nabazali bazo futhi bakwazi ukusayina ama-consent form ukuthi zikwazi ukuhlolwa ukuthi zisesimeni kangakanani. Ikakhulukazi ngishayela ihlombe u-Department of Health ngokubambisana nomkhandlu wasoBhongolo okwazi ukuthi usilekelele kunale khuzana mobile screening la uhamba khona uhlole ukuthi ngabe i-asthma nginayo, i-TB nginayo, i-cancer nginayo yini. Siphumile ngothi lwethu seziyafika kathathu nje lapha kithi oBhongolo sihambe siqwashisa bona si-check-a futhi nokuthi izingane zisesimeni esihle yini imsakazi. Umbuzo wokugcina babumele. Knowing very well ukuthi njengoba kade uveza nje ukuthi nakhelene nomngcele eSouth Africa right now kune-issue ye-illegal immigration, the influx of illegal foreigners in the country. Njengabantu abala eduze komngcele ninazo yini inkinga ey'njengalezo nidila kanjani nazo? Msakazi umbuzo omuhle kakhulu lo ngoba egameni lomkhandlu singenelele ngokukhulu ukusukumela phezulu emhlanganweni esiba nayo yonke. Emhlanganweni wethu wokugcina nje siye sathi sizomema uBMA okuyi-Border Management Authorities ukuthi mayisilekelele naye emngceleni ukuthi ziqinise ezokuphepha. Emhlanganweni enginawo nje lapha ewadini engiphathiswe lona ku-Ward 4 ngangimeme ngisho abaphathi basePitoli Imbala kuphuma uCommissioner Mathupho we-BMA wathi uzoqinisekisa ukuthi kwezemngcele ucingo lolu ngoba nilibona nje selilele phansi siphuma nje mina la ngakhe khona ekhaya kithi nje ngingena ngapha inkomo zakithi ngilanda khona zidle ocingweni lwaseSwazini. Manje kongizima ukuthi amaphoyisa ngahamba lapha azongibopha kodwa ngokuqinisekisa ukuthi wonke umuntu oza ngapha unayo imvume ukuthi abe khona. Sitheke sicela uBMA ukuthi mawulekelele ngibambisana SAPS ukubambisana nabo bonke nje Home Affairs ukulekelela ukuthi izingane eziza ngapha zizofunda ngapha kithi. Angeke siyiphuce ilungelo lemfundo ngoba imfundo ilungelo wonke umuntu umhlali izwe lonke nje. Sithi azize kodwa sibe sizazi register ukuthi zikhona ngokusemthethweni ngokwamaphepha ngoba vele sakhelene uphuma nje ucingo ungene esikoleni ayikho enye indlela esingayigwema ngayo kodwa zibe nazo izimvume zokuthi zibe khona size sizazi sazi nesibalo sazo ngokwe-statistic sazo noma sibe nayo uhlelo lwakhona olapha ukuthi sinabo abantu bakhona ukuthi sine-database yazo izingane izikole ngezikole zonke. Ngiyaphuma umkhankaso ukuthi ezikoleni njengoba kade sikubambisene no-DSD na wonke ama-departments singene ey'koleni sibaqwashisa ukuthi yini engabalekelela abantu abasha ukwazi ukuthi bakhona la eSouth Africa. Asithi thina abahambe impela baye emakhaya kubo ngoba abafowethu nodadewethu laba abanye hlukaniswe nje ucingo ngoma malifaka kwagogo nje wami ozala ubaba kungaphakathi hlukaniswe ucingo nasekhaya. Manje ke ngabala kithi vele kodwa sithi abeze ngapha sibe sibazi ukuthi beze ngapha ngokufunda futhi nangokuthola kwezempilo sibazi ukuthi abahlali la eSouth Africa bahlala ngale kodwa sibe sibalekelela msakazi. Usasekuyona leyo ndawo mawuthi abayekele bangene ngala siyazi sonke ukuthi kunokuncintisana okukhona kune-budget ekhishwa uhulumeni esuke ibhekelela abantu base-South Africa. If kunabantu abaphuma ngaphandle sekufana nokuthi bazobhenefitha emalini yama-South Africans, i-tax ikhokhwa ama-South Africans, how that be possible? Msakazi angiphinde futhi ngicacise ngokusobala lokhu. Yingakho ngithe egameni lomkhandlu simeme wonke ama-stakeholders u-SAPS, SANDF, BMA Management, u-Home Affairs, uSASSA na wonke ama-department ukuthi awasilekelele ukuthi abantu abeza ngapha abeze ngokusemthethweni sibazi ukuthi basemthethweni. Ikakhulukazi iy'ngane lezi ey'funda ngapha zibe nama-permit kodwa okwamanje ngokucingo lusenje usangena noma kanjani angeke siyivimbe ukuthi hambani nina manje. Sicele uBMA ukuthi awusilekelele uqinise ezokuphepha ulekelela ne-SANDF ocingweni ukuthi abantu abangazenzeli nje umathanda bayingenele aziqine ezokuphepha njengoba undunankulu wethu lapha esifundazweni iKwaZulu Natal esho ukuthi engangeni ngesango iyafohla. Nakubona-ke nami ngisasho futhi njengomoya womkhandlu wasoBhongolo ukuthi engangeni ngesango iyafohla. Yingakho ngithi aziqine ezokuphepha
umuntu angazenzeli angene ephume lakithi eSouth Africa, kodwa keze ngamaphepha akhe amgunyazayo ukuthi uzokwenzani, njengoba siyazi ukuthi bakhona abaqhamuka kwamanye amazwe abanazo incwadi ezibavumela ukuthi abeze bezosebenza la baphinde babuyele emakhaya. Asisho ukuthi abazohlala, lokho abacoshayo lokho okunye kuhulumeni komkhulu ukuthi uzoshaya umthetho othini emva kuba seqinisiwe ezokuphepha ukuthi abahamba basekhona bakhona ngasiphi isizathu umsakazi. Akhona mhlawumbe ama-campaign engike nawenza afana nalawa aseThekwini athi abahamba kanjani? Msakazi uqinisile cishe nje lapho Phongolo njalo ngoLwesine ama-campaign lawo uthi abahambe nami engiwajoyinayo ukuthi abangangeni ngesango iyafohla. Nakule viki nje kade bekhona izolo lo kade ekhona uphakela umthakathi la ezokhuthaza bona ukuthi abangangeni ngesanga iyafohla. Sithi-ke nathi njengomkhandlu siyaloseka lelo hlelo ukuthi abalapha eSouth Africa ngokungekho emthethweni ababuyele emazweni akubo bayothola imvume zokuba khona la zokuthi basivakashele. Asenqaba ukuthi sibe nezivakashi ezikhona ePhongolo, kodwa umuntu akafikela azi ukuthi akukona ezweni lakubo uvakashile kodwa futhi unayo imvume yokuba khona aphinde abuyele ekhaya kubo ayohlala khona.